amen. Njengalokhu angiphindele lolo 9. Njengalokho ubaba engithandile. Amen. Njengalokhu ubaba engithandile. Njengalokhu bazalwane, angazi ngathi legama. Ziningi izinto ongathi kuwe njengoba ukanje. Ingakho kunje. Njengoba kube kanje, ingakho kunje. Usho njalo uJesu uthi njengalokhu ubaba engithandile. Shuthi into engaqali manje, into ekade yenzeke. Kodwa uzoyigcizelela manje uthi njengalokhu engithandile. Hlala nothandweni lwami. Njengalokhu ubaba engithandile, nami ngimthandile. Njengalokhu ubaba engithandile, nami ngimthandile. Uyabona ukuthi kuyisizathu kusente yenzekile. Kanjalo ke fanele nami ngenze ngenxa into eyenzekile. Hallelujah. Njengoba ungumzalwane, njengoba wahlukanisa. Ngakho-ke kuyikhomandi bazalwane. Kuyikhomandi yento eyenzeka. Angithi lento eyenzeka yenziwa nguwe, wayikhethela, wayihlukanisela. Usuyikhethele-ke, ngakho-ke uthi-ke hlalani othandweni lwami. Njengoba ubaba engithandile, nami ngimthandile. Hlalani othandweni lwami. Sinikeziwe nje lento free. Njengoba ubaba engithandile, nami ngimthandile. Hlalani othandweni lwami. Bazalwane, ngifuna nje sike sibheke kafishane lento yokuhlala othandweni lwami. Lento yokuhlala othandweni kwaNkulunkulu. Ukuthi yinto enjani le? Hlalani othandweni lwami. Verse 10 uyasitshela Uma nigcina imiyalo yami, liyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Hallelujah. Niyambona ke bazalwane ukuhlala othandweni ukugcina imiyalo yakhe. Lolu thando kaNkulunkulu lukhulu. Azathi umhlabeleli lungaka. Hallelujah. Lukhulu loluthando lwenele wonke umuntu. Umusa kaNkulunkulu ethusanele sonke. Hallelujah. Lukhulu loluthando kaNkulunkulu. Lolukhulu nje liyaphilisa, liphilisa wonke umuntu okholwayo nongakholwa, osindisiwe nongasindiswa. Nalo uthando kaNkulunkulu utholile. Amen. Ungeneke la ebandleni, mawungena la ebandleni ulunze uthando kaNkulunkulu bese uyakhetha. Bese uyanquma. Uthi uyazi ngizomlandela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngizohamba naye. Ngiphakamisa isandla ngiyasindiswa, either uyeza phambili noma uyanqumela nje lapha esitulweni. Ngoba nokuza phambili nawo kumqoka, kodwa nokushintsha kulapho umuvu lapho. Ushintshe nje lapho. Usindiswe nje. Onke malanga umuvu, sonke
ngiyakholwa ngiyasindiswa ngikhetha uJesu. Mangikhetha uJesu uthando lukaNkulunkulu ukuze ngibe sothandweni. Uthini verse 10 lakhe? Ukuze ngihlale kulolu thando lolu. Verse 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Amen. Vele wena usugcinile umyalo kaNkulunkulu usothandweni lakhe ngokuza ngizokhonza bese ukhetha uJesu usothandweni lwakhe. Amen bazalwane. Akugcini ke lapho sengifikile ke sengimkhethile uJesu nansi imiyalo yakhe. Wani ithi hlanganyela. Woza uzohlanganyela. Uyayibona ke lemiyalo? Uyabona ke lokuthando manje. Lolukhulu luzokubeka la manje. Sengila sekufanele ngigcine imiyalo. Le miyalo ela iqaleni ithi amhlanganyele, amfundiswe, angithandaze. Amen bazalwane. Ngihlanganyele iweather iyavuma ayivumi angizenze njalo. Ngoba ekuhlanganyeleni bazalwane othandweni lwami ngigcina uthando lwami. Ngenza imiyalo yakhe ngisothandweni lwami. Ngalesikhathi ngizohlanganyela, ngalesikhathi ngikhonza, ngalesikhathi ngithandaza ngifundiswe. Noma ngabe ngikuphi ke bazalwane kuyenzeka ukuhlanganyela kusishaye nangenxa yemsebenzi. Kodwa khona emsebenzini ngingaba sekukhoneni kaNkulunkulu ngisekusebenzini ngihlanganyele noNkulunkulu. Amen bazalwane. Akudingi ukuthi ukuhlanganyela ukuthi sesingaqinisekisa ngokuthi fanele ngiqhamuke la ebandleni. Nakhona lela ukuhlanganyela imiyalo yakhe. Ukugcina imiyalo. Ukhamba ngokweliswe kaNkulunkulu khona le eksithekeni, khona le emsebenzini, khona le labangangiboni khona, khona le nawedwa nje ukholwa khona uma la ebandleni. Ukhambe imiyalo yakhe. Usothandweni lwakhe. Ukusiza ngani ke bazalwane? Sesilapha bazalwane ngisenza vele imiyalo lesinkulu. Sahlanganyela esikhathi ngihlanganyela ngisothandweni lwakhe. Kunezinto eziqhathakayo ngithi bekade ngisindiswa la ngithola uthando kaNkulunkulu mina nje ngisazomela nje ngisanako nje ukoma angithi bazalwane into bekade kimi ngisenazo nje lendlela zami zisekhona. Amen bazalwane. Nalabangani labo nje basekhona kodwa imiyalo kaNkulunkulu la ithi qhathasa. Ithini ke? Ithi shintsha indlela yakho. Sasisothandweni. Lolu thando kaNkulunkulu la ukuhlanganyela kuzongenza bazalwane mangabe sihlanganyela naye uNkulunkulu sihlanganyela ndawonye senza imiyalo yakhe. Zikhona izinto ezenzekayo. Kunama benefits okuhlanganyela noNkulunkulu, okuba busy noNkulunkulu, okuba kanye noNkulunkulu. Amen bazalwane. Ingqondo yakho, inhliziyo yakho manje uNkulunkulu zikhona izinto ezenzekayo. Ningofakazi bazalwane ngiyenzeka nje endlini uwedwa. Ukuthi nje ngihlanganyele noNkulunkulu kube khona izinto ezenzekayo. Amen. Ake sibukele lobumnandi bokuhlala othandweni. Lobumnandi bokuhlanganyela noNkulunkulu. Le relationship, lobudlelwano ukukhulisa. Ake sibuke bazalwane. Ukuhlanganyela noNkulunkulu kukhona izinto zasezulwini oyihabulayo. Haleluya. Uthola umhabulo wasezulwini ukuba noNkulunkulu. Buka phela abafundi mangabe lapha kuzenzo 2 makwehla ngosuku bePentecost makwehla umlilo. Kwenzekani? Laba bantu laba baqala bagcina imiyalo kaNkulunkulu. Bagcina umyalo kaJesu ngokuthi ethi shiya. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi baqoqa kanjani abafundi. Wayebafica bedoba.
ake uyeke le yanto leya. Ngiza la ushila umama ngevike ephelile ethi amabheki ethu asuka anezinto eziningi. Ngila othandweni kaNkulunkulu lapho shoyo akubopolayo esikhwameni sakho kunomona. Susa lo mona. Esikhwameni sakho. Ngithatha ukuthi stage 1 lapho uzokhona uyazi ukuthi uzoyishaya ke lento yokuhlanganyela. Sengiyakhona ukuhlanganyela. Sengiyakhona ukufundisa. Sengiyakhona ukuthandaza. Ngila. Amen bazalwane. Lokhu kusathandweni angithi. Sengikhonile ukwenza lokho uNkulunkulu athi yes. Uyayigcina le myalo yami. Akugcini lapho sikuvela nasi stage nasi. Amen. Gcina imiyalo angithi. Kule stage lesi kuya ngokuya kuyashuba. uNkulunkulu so uyakuthuma nokukuthuma ukuthi yenza something. uNkulunkulu so usho lokuya nalokuya. So izinto ongazuthi izinto engazuthi zisikasanyana zikunzima ukuzenza. Lapha uNkulunkulu so ukwazi nokuyithwala akaweyithwala uthi awuphosa kuphosele wena. Njengoba bebafakaza nje abazalwane. Awuweye athi ngenxa yokuthi ula lo mthwalo lo uyakulungela ujika uthi jika. Ubathe kodwa lokhu ngabe kufanele mina yini. Cha usothandweni. Uwaphasile la ezinye izinto uyiphasile sona. Amen bazalwane. Ukuba nje sothandweni lwakhe ayikho irest bazalwane ukuphumula. Ukugcina nje imiyalo yakhe. Wena uyakhona usundisiwe sona. Ake kushintshe phela ake kwenzeke nje ezinye izinto lapha emphakathini. Sifuna ukubona ukuthi wena wenza njani. Ake kukhona izinto zezwe nje la emphakathini. Sifuna ukubona ukuthi wena uyayigcina imiyalo. Uzobonakala uphinde ungena lapho. Sasa umyalo loyo bazalwane. Sasekhona uthandweni. Eyiphambana noNkulunkulu bazalwane. Zikhona izinto ezenzeka emphakathini eziright efanele siyilandele kakhulu nathi sikhona. Kube khona lezi eyiphambana noNkulunkulu. Bonakala khona. Umyalo wami uthi hlalana othandweni lami. Siyambona ngokuthi ngigcina imiyalo yami. Uyabona ukuthi la kuya ngokuya kuyashuka. Sekuthi ngiyaya ngiyaya nala imiyalo kaNkulunkulu efanele siyigcine. Hallelujah. Imiyalo kaNkulunkulu lwakhe uyakhona nokwenza izinto nje ezenzekayo efanele uzenze. Uyabona uZaka 31 bomama. Uyakhona ukumenza kalula. Mangabe usothandweni lwakhe. Kodwa mangabe ungekho othandweni lakhe kuba nzima kube kukhulu. Kodwa mangigcina imiyalo yakhe ngisothandweni lakhe kuyenzeka kube lula. Hallelujah. Laba zabane lesigaba lesi zizobe iqhamuka ezinye izinto zala. Kusho ukuthi ezalapha wena ukuwayiphasa ngeke zikuhluphe la. Hallelujah. Mangabe umama la wake wahlushwa mhlawumbe ebusheni bakho ungekho right. Ube inhlanhla nje wayithola usungumama usula. Zizovuka lezi zinto zakho ezikuhluphile ebusheni. Hallelujah. Kusho ukuthi ifanele ngihlale la ngiyinqobe izinto ngihambe ngokwentando yaNkulunkulu. Mangabe ungumama manje nansi imiyalo kaMama. Ungubaba manje nansi imiyalo kaBaba. Umuntu omusha nansi imiyalo kamuntu omusha. Kangangokuthi lo muntu omusha ugcinile izinto zomuntu omusha sowula. uNkulunkulu so uyakuphosela le mthwalo la mphosela yona. Sekhona nezinto eziqumayo la. uNkulunkulu la so uyaposition. Hallelujah. So uyaposition so uzwe ezinye izinto uthi hayi ke manje. Iposition yami nayi la ngihlale la. Akakhonanga ukukhuluma la. Ngoba bosothandweni kodwa bongakakhuli enough. Mase ula so uyakwazi ukubona ukuthi okay. Akuhambe
ngale ndlela manje. Ngubizela lapha manje wena. Uzwe kuqhuma izinto uqhubuka ezinye izinto. Amen bazalwane. Sithole bandleni sikhonza kahle ngoba abantu bala bayayingena indaba ama-position abo bangena ama-position bethi khaya. Akekho ocelwayo, akekho omncengwayo bangena ama-position. Amen bazalwane. Zihambe inkonzo zihambe smooth njengoba kwenzeka sijabula sithokoza. Sisentambeni. Ilapha position abo. Sicheck ukuthi mina la ngikhona khona. Ingabe intando kaNkulunkulu ngenzile na? Amen. Siqhubeke bazalwane size la. Angenda ukuthi uneminyaka emingaki ukhona. Bazalwane, into yokuhlala nje entandweni kaNkulunkulu siyawulandela ukhahleleke ezulwini. Siyawulandela ufike ezulwini lokhu sigcina imiyalo yakhe. Nala sigcina imiyalo. And ilemiyalo yonke umuntu. Ngiyezwa bazalwane. Nabancane lokuthi nje kubethiwe awukudana namhlanje akubekezela. Funa bekezela ngithi. Ayakukhala mpringe imiyalo kaNkulunkulu le. Hallelujah. Lokuthi nje awuyi lapha ya noma ngabe kumnandi kunjani awuyi lapha ya. Imiyalo kaNkulunkulu. Ungazi ukuthi siyagraduate abazalwane. Ungazi ukuthi siyadlula. Ethi okay so uphasile la ake ngidlulele la. Okay sekwenzekile lokho akeke efike la. Ake ngiphose lokho. Mangabe ngiqinile enough. So kwazi ukuhamba bazalwane siqhubekele phambili. Amen. Ake sibuke namu le-13 u-20 no-23. Uyinkosi lona ongumhlabathi olungile. Yilo olapha entandweni kaNkulunkulu. Lithi izwi liphuma nje. Lithi lifundwa nje izwi. Lithola indawo. Amen. Uphuma umuvile Mose. Uphuma ushintshile. Uphuma ukwenye level. Ngenxa yokuthi umhlabathi wakho, inhliziyo yakho ilungile. Inhlanyelo ayikaze ibe corrupt. Inhlanyelo thina imbewu yes. Ayikaze ibe corrupt. Ayikaze nje ibe mistake. Into mistake inhlabathi. Injani inhlabathi? Lezi liwelaphi? Liwela enhlabathini lezi noma liwela emanyeveni. Kunezinto eziminyanisayo. Size sithi inkonzo kade ibanda. Hey, nomshumayeli nje uyabhora. Lekusinda emahlombe ngabe yinhlabathi. Yinhlabathi engethemanayo ukuthi kukanjani inhlabathi. Akukaze bazalwane izwi kaNkulunkulu liphume lingawenzi umsebenzi akukaze. Ukuthi lifike ngobani alikazi lingawenzi. Inhlabathi uthi njani? Ngifuna uverse 10. Kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye ukhulumelani kubo ngemifanekiso na? 11. Waphendula ke wathi kubo nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu kodwa bona kabakuphiwanga ngokuba lowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Amen bazalwane. Kuvama nini-ke bazalwane? Kuvama mawusentandweni yakhe. Mawungekho entandweni kuzokugeja. Uyabuzwa uthi bathina abafundi bathi ukhulumelani ngemifanekiso. Impilo yakho akukulwele ukufika ekwembulelweni kwezinto zombuso. Ake kufike la uye khona emthandazweni uphume sonevisi. uNkulunkulu bazalwane uye emthandazweni akuyise senesizathu ukuthi kanti indaba lento leyenzeke kimi. Ukunika zonke izathu uphela amandla uhlale phansi uthi okay lokho
kwenzekela lokhu kimi ingakho awusabuzi nakubuza la so uthi ingakho ngangishayeka ngale ndlela usembulile umbule kuphi emthandazweni lapha bokuthandaza wafike wambulela izinto zasezulwini amen bazalwane ake sihlwele lo uthi ke angeke laba bazi izinto zombuso ngeke baze bazazi izinto zombuso sizozazi masizohlala othandweni lwakhe amen ngisuke ngizohlala la othandweni lwakhe abuke uNkulunkulu ethu uyakhula njengoba ekhula nazi izinto engimnikeza zona amen la indleleni uhambe kwenza enza umathanda wakhe sho njalo Philip 2 verse 13 athi uNkulunkulu wenda mathanza nje empilweni yakho and umathanda kaNkulunkulu muhle ungakhala wena uyawatheka uthi cha umathanda kaNkulunkulu omuhle zenzela umathanda wakhe hlala ke lapho umathanda kaNkulunkulu hlala ungekudala uzokunika amarizathu ukuthi mina ngenzelani manje kuwe haleluya uqhubeke nje uNkulunkulu uqhubeke nje uhlala entandweni yakhe la amen mawuhlezi la entandweni yakhe aqhubeke ezezinye izinto uzwe sekuqubuka ezinye izinto kuwe haleluya ingcebo kaNkulunkulu zizwe sekuqubuka ubizo ukuthi ayengempela ake ngihambe ngihlukanisele uNkulunkulu amen sekuqubuka ezinye izinto noma ngabe kuphi awusesabi lutho kanti ngasikhala nisindiswa ngani novalo ngisasela ngisenovalo la sesaba ngisho ukufakaza sesaba ngisho ukukhuluma ngezwi ngihlala entandweni yakhe ngihlala ezwini ngihlala ekuhlanganyeleni ziselula nje izinto zala selula nje hlanganyela hlala ezwini zinika isikhathi noNkulunkulu ngisho ungezanga la enkonzweni thola isikhathi noNkulunkulu ubeke iselfone phansi uthi inkosi nasi isikhathi ngisiletha kuwe uzozwa nje uvalo lokuphela amen lokho nje ungakuthathi kancane ukhulu uzwe nje uvalo lokuphela sawulapha manje seliphelile uvalo sengiyakhona ukufakaza sengiyakhona ukwenza ngikhuluma njalo ama-procedure amancane enzeka la ebandleni kuthiwe phatha uhlelo ngisentandweni yakhe njalo angithi ngikwazi ukuliphatha uhlelo nasekhaya kuthiwa uyabona lo mntwana lo ungamthemba lo mntwana lo ungamshiya lekhaya ngihambe ngenkonzweni lo usasenda ungasindiswa bangakhona ngisho ukushiywa lekhaya wasindiswa wahlala entandweni yakhe wabonakala ukuthi nanka amamasela khona sebahamba abazali abasashiyi neminyaka abasasho ukuthi bavele befulathele nje umzali ngiyazi ukuthi konke kuzoshaya fika kuyinqoda ngenxa yokuthi le ngane ihlala entandweni yakhe amen bazalwane ngesikhathi ngisentandweni uthi uMatthew funa niqale umbuso kaNkulunkulu ezinye izinto ziyawunezelwa ziyawungezwa ngesikhathi ngisentandweni uNkulunkulu soqhubula ne-life partner e-right eqondile amen bazalwane akusekho mshado nama-mistakes enjani seqhamuka nje i-life partner e-right eqondile ukuthole kuphi ukuhlala entandweni kaNkulunkulu haleluya uNkulunkulu uyacorrecta nje uNkulunkulu uyaqondisa nje hlala nje entandweni yakhe amen noma ngabe uyahamba endleleni sekuba nembuzuko sekuba nokushayeka qhubeka uhlala entandweni yakhe uyapholisa leyo mbuzuko leyo apholise kahle uqhubeke uhlala entandweni yakhe haleluya izinto zenzeke nje kahle nasekhaya kube kahle nasemndenini kube kahle uNkulunkulu aqondisele nje kahle ukuhlala entandweni yakhe ngilapho bazalwane hlala entandweni yakhe yini lokuhlala entandweni kaNkulunkulu ilokhu kugcina iminyango yakhe mangabe sizolibamba izwi silenze kahle uyawusisiza asideke
usuke endleleni. Sihlale nje entandweni yakhe. Hallelujah. Amen bazalwane. Siyabonga ucela lakhe sithandazele.